Angeke ngibingelele emidlalo wakithi nanku namhlanje singabaphilayo ngalolu suku lwanamhlanje kungesonto. Sisithi bantu bakithi ake niphile konke amagumba amane nomhlaba. Ngisijabulele nami ke manje ngingasijabulele mina ngedwa, ngijabulela kanye nani nasebephilile ngaphansi kwesami isandla esilele lathola usizo nayibona imiphumela. Ngisithi nani ningayibona imiphumela nisazoyibona imiphumela bantu bakithi. Ngiyabona niyakhumbula ke ngomhla ka 28 April 2023 kungolesihlanu Friday lapho sikhathi ndikhombisa ke manje i-money box. Ngisithi ke manje iyenza imimangaliso, nasi phela imimangaliso ibuyile namhlanje ngalolu suku namhlanje. Ngibonga ke manje asebethethe amathemba bafaka kimba sibonele imiphumela, bajabula futhi belokho bejabulile ngami. Ngilibongela lena ke manje lenabekezela lalandela ke manje imithetho mbandela ke manje lemgomo enisuka ngitshele yona ukuba niyenze ukuze niphumelele. Abantu bakithi ngiye ngakhuluma nge-money box eyiyo ke manje enemitambo yemiphumela. Ngifuna ukulibonisa ke manje imisebenzi esiyenzekele njengoba bengishilo ukuthi imisebenzi iyabonakala. Masingakhulumi kuphela abantu bakithi sithi siyakwenza lokho esikwenzayo kathi ke mhlambe kuyimbumba, kodwa ke mina ngiyathanda ukuthi ngilibonise esesikutholile njengoba bengishilo. Ngisithi mina nginayo intambo ke manje nale mpande ke manje esinikeza imali engango 3,400 ngosuku, esinikeza 95,200 nge-28 days bantu bakithi. Ngisithi ke manje ngilibonise lokho ukuthi kuyenzeka bakithi. Ngase ngisithi mina mangabe ungenalo ithemba ngiyabe ngifuna ukuthi ubuye uzolala kimi sikwenze lokho bese ngikunikeza le mali uhambe uyothenga ngayo, ubone impumelelo kiyo, ubone imiphumela, uhambe uyothenga uzubona ukuthi imali mangabe siyenzile bantu bakithi. Inamba zemali kumele zingafani njengoba ngangishilo mina nakubaclient wami enhlezi ngiwatshela ngithi mina mangiyenzile imali zenamba, inamba zemali kumele zingafani bantu bakithi. Ningixolele kungenzeka mhlambe ilanguage engiyikhulumayo abanye anizwa, kodwa ke nalo ithemba nizokuzwa mangabe lilandela kahle kahle inkulumo zami ngisuka ngizikhuluma abantu bakithi. Ngixolise abantu bakithi. Ngisithi mina ke manje ngingodlozikhulu lo okhulumayo ke manje umntakamazitha indodana yakamoya lokho manje ingenakho ukungabaza ngomsebenzi wayo. Bakithi amandla asedlozini, amandla awekho kithi, amandla asekuthembeni kwakho, amandla esekuthembeni lami njalo ngoba mina manginikeza impande ndihambe uyisebenzisa ngisuka ngiyitestile. Ngiye ngathesta abantu bakithi engize nakho kini. Ngase ngisithi mina kuzoba ama 200 abe ngu12, ama 100 rand abe ngu10. Sizofuna ukubona abantu bakithi ukubona njengoba nasi i-money box siyiphethe ivaliwe abantu bakithi. Ngiyangifuna kwesinye isikhathi kube khona umuntu ongabe ongufakazi wami ukubana azibonele kusenzeka mathupha. Ngathi mina ngiyabe ngifuna umuntu utazolala la sikwenze lokhu umuntu ebhekile bese ngimnikeza imali ahamba ayothenga igrocery yakhe ahambe ekudla nabantu bakhe. Nako ke ngifuna ukubona ukuthi kwenzekile lokhu yini bantu bakithi. Njengoba ngiphethe le money box ngithe mina le mpande nale ntambo enginayo kuyenzeka bantu bakithi ngizoyivula bantu bakithi. Mangabe kwenzekile mangabe kwenzekanga kodwa nginalo ithemba ukuba lento iyasebenza njengoba ngasho bantu bakithi ukuthi iyakusebenzela. Ngizovula le money box sibone ukuthi kunani ngaphakathi bese ngiyalikhomba mangabe kukhona mangabe kungekho akukho bantu bakithi ngizoqala phansi. Ngisithi bantu bakithi masiphileni ke manje ngesintu, masiphileni ngedlozi, singaphuphili ngesintu saseJerusalema. Ngisithi masingaphili ngesintu saseJerusalema. So salamusi le bantu bakithi mangabe kukhona akukho hocus pocus. Ngizolivulela abantu bakithi nginalethemba nani niyazibonela okukhona lana njengoba ngangishilo ngolesihlanu ngomhla ka 28 April 2023. Nanku okukhona ngizocela ukubana ngilibalele ngikukhiphe
likubona ngingakehlisi ngisisa phansi, kodwa ngizokhipha konke okukhona ngalesi sandla sami sika left. Impande zami imithi yami liyayibonisa sekhona ngaphakathi bantu bakithi. Ungayethuki ngokugijima kwale ntambo, ungayithuki umuntu wakithi, angeke kwenze kabi le ntambo bantu bakithi, ningayisabi. Intambo le enginayo inemithi yami ekhona ngaphakathi, nansi le ngayivuvuzela bantu bakithi lapho namavideo yami. Ngizobhala le mali bantu bakithi ngilibonise ukubana ngabe kwenzekile lokho, nami angazi ukubana ngabe yiyo le mali ekhona esathi thina kuzoba ama-200 rand angu-12, ama-100 rand angu-10. Nami angazi bantu bakithi. Ngizothi mase ngibalile ke bese sibona sesana ukubana lezi inamba zemali ziyafana yini. Ngizosondeza kuyo leli camera lami engilithendile, kodwa ikamera eliphelele liyeza bantu bakithi kuleli viki elizayo. Izobuya insizwe izongishuta, siyenze futhi eminye imimangaliso. Ungase ukuthi mhlambe yisalamusi lokuvala amehlo enu bantu bakithi. Anginayo imali mina, anginayo imali bantu bakithi. Kodwa ke mina nami nginje ngiyakwazi ukuzenzela mana mamele ngiphile. Noma ngabe ngingatholanga mina iclient kini, mina ngiyakwazi ukuziphilisa, ngiyakwazi ukuzenzela imali bantu bakithi. Ngihambe futhi ngiyothenga ngiphile. Angigijimisi ukuhlala impilo yobucwebe, kodwa ngigijimisa impilo yokuphila kwabantu. Ngizobala bantu bakithi 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ngama-200 angu-12 esiwatholile. Sisizobheka ke lana bantu bakithi ama-100 rand ukuthi mhlambe ngabe ngu-10 nje wake manje into yethu yasitshela ukuba sizothola ama-100 angu-10 masiyiqala lento. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bantu bakithi nansi imali liyayibona engiyenzile namhlanje kungesonto. Kutsho ukuthi nami ngizohamba ngiyesijabulisa ngale mali bantu bakithi engayitholanga emuntwini, kodwa engiyithole ngomuthi wami bantu bakithi. Mase sithi siyasebenza emhlabeni, sisebenza okwesintu esiphelele. Ngingenakho mina ukuziphakamisa kwebantwini. Ngizofuna ukubona izinamba ukubana ngabe ziyafana yini. Le inamba yayo nansi bantu bakithi, ingazi noma niyayibona inamba yale mali, ingazi noma iyakhanya noma iyabonakala bantu bakithi. Nansi ngicela ukubana niyibhekisise iyale mali. Ngizokhomba nje imali ezimbalwa, ngeke ngande kakhulu. Mhlambe mangabe ngisondeze eduze akubonakali kahle, ngizothanda ukuthi nibonisise. Ngenzeka mhlambe iyabonakala inamba yale mali ka-200, bese ngibeka ngaphakathi, bese ngibheka nale namba yale mali elandelayo bantu bakithi. Eyangisho ukuthi kwesinye isikhathi ngiyabe ngifuna ukuthi nginikeza abantu bekhona lapha bahambe bayothenga bayitheste le mali babone ukuthi imali impela. Noma yikuphi eshop bafike bayifake emshinini bathenge ngayo, balitshele imiphumela yayo ukubana ingabe baboshiwe yini mabethenga ngale mali bantu bakithi. Asinakho ukwesaba kulokho sikwenzayo ngokubana umsebenzi wedlozi uyabonakala. Bese ngibuya ke zonke imali lezi zingabe inamba ziyehlukana. Imali yesithathu le abantu bayayibona ngingandi kakhulu. Bese ngibuya ke naku-100 rand ukubana sibone ukuthi inamba zingabe ziyafana yini ezalezi mali. Mangabe uyibona kahle ngicela uyibonisise kahle, uyibhekisise bantu bakithi kule video yami. Bese ngithatha njalo nale muntu wakithi uyibone kahle ukubana ingabe iyafana yini inamba zale mali. Mangabe ziyafana usho ukuthi hayi umkhulu sitshela imbumba ayikho lento. Nansi enye bantu bakithi ngilibonise futhi inamba yale mali, uyibhekisise uyibonisise muntu wakithi ukubana ingabe ziyafana yini lezi namba. Mangabe ngibheda usho ukuthi hayi mkhulu uyabheda. Nangu manga ngesabe mina ukutshela ukuthi ngiyabheda, kodwa ke manje ngiyazi ukubana isinto sami engisenzayo siphelele bantu bakithi. Amandla la ngiwaphiwe futhi angiwayesabeli ukuwasho ebantwini ukuthi ngiwaphiwe mina.
nakhona nansi futhi enye inamba uyibhekisise, ungazuma le video uyibone, mbuye futhi nawe kulenye 200 rand yokubana nawe ubhekisise futhi nansi enye inamba yale mali. Lokho siyaqhubeka singaze siyiqede silokho sikubonisa ukubana imali ezehlukene lezi mangabe ubhekisisa ungaze nawe uyibone, bese ngiyayigoqa futhi, bese ngiyayigoqa, bese ngiyayibonisa ukubana imali nje ephelele, akusiyo fongfong le imali le muntu wakithi, imali ngiyayithatha ke manje ngiyothenga ngiyokwenza ama-grocery. Kodwa ngisho ukuthi nengesayo abantu bakithi ukuthi mhlambe zolishaya embumba nasezitolo zenu, cha, imali le bantu bakithi. Nansi imali, ungangifonela ku-083 2066954 ngikwenzele nawe isimangaliso lezi engizenzile kuyo le shank money box. Nasi imali ikhona abantu bakithi, ngingashayi imbumba yokuthi mhlawumbe uthi umkhulu uyasiboma. Angibome umuntu, mina ngenza into ngokufundiswa kwami nangomsebenzi wami, amandla ami engiwaphiwe. Ngisithi abantu baphile njengoba nami ngiphila. 3.4 nangu nginawo, nawo 3.4 nginawo, ngiyokuspenda namhlanje. Mangabe ngimephuza, mina siyaphuza namhlanje, ngize ngizilalele, ngize ngizichamele, kodwa ke ngoba angiphuzi ke mina abantu bakithi. Nasi i-money box ngiyayivala abantu bakithi, ngiyosebenza futhi ngayo. Sizobuya futhi neminye imisebenzi, sisisho thina sithi 95,200 ngo-28 days uyayithola. Ungakhaleli ukuthola i-million ngosuku, angeke uyithole i-million ngosuku umuntu wakithi. Kuzibe i-million uzokusebenzile, sikunikezile izinto zokusebenzisa, sikutshele imithetho yayo, uzokwazi ukuphumelela. Sithi thokozani bantwana bethongo, ngilihlonipha ngizehlisa kini phambi lako buso benu, ngithi imali iphile konke amagumbi omane omhlaba.